Nginibingelele mzwa kwethu kuphinda kuphi lani khona. Ngisabingelelwa yinsizwa yakwanene enkandla ethalaneni ethalathula igama layo ngumcebisi. Nginibingelela nje ngibe nginemukela kuyo ingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Phela abanye abantu bezwa kuthiwa sidla ngoludala abazi ukuthi kusuke kushiwo ngani, kushiwo ini. Kushiwo ukhezo-ke oludala olona olungesenayo ihibe usuthi uma ulujikujela nje luye luyingenela phakathi emlonyeni ngoba selijayela umsebenzi. Cha-ke mzwa kwethu ngingapholisa imaseko. Iqiniso lisekutheni-ke namhla nginilethela-ke isiqephu sesithathu, episode 3. Lo episode 3-ke manje-ke yilapho kuzobe kuyohululwa khona ummbila. Ebese-ke siwuthatha-ke iy'ntombi-ke seziyowupheka kube ney'nkobe. Okuyizona-ke iy'nkobe ezobe-ke sey'gaywa ngumame-ke ukuze kuphume umcaba. Okuwona mcaba okobe kuvutshwa ngawo amasi. Kwazise phela sekusengiwe. Nibonile nani esiqephini esidlule ukuthi kusengiwe. Manje-ke isigaba-ke manje sesilandela-ke yilesi-ke manje ukuthi-ke sekuyophekwa iy'nkobe. Ngakho-ke mbukeli wami-ke ngiyakumema ngithi sondela. Ungahlehli. Bukela naku umsebenzi wenziwa. Kunjalo-ke iyabonga inkeshezana kashukela yasala ziyokhuma kwela kubo ethalathula. Ngiyabonga. Sibingelele mzwa wethu, sibingelele kuphinda kuphi lani khona. Nibingelelwa insizwa yakwanene enkandla ethalaneni. Cha mzwa wethu ngimukela kuyo inkundla yethu lena njengoba sike sathi ukuchaza kulokho okudlule ngezitsha ukuthi zihamba kanjani, kwahamba futhi kuhanjwe kwawosenga kwenziwani. Cha-ke manje sesiyohulula. Okuthiwa ukuhulula abanye bathi ukugumuza, kodwa kuya ngokuthi lento esuke ihlukaniswa kuzinhlamvu namahleza sekome kangakanani. Uma ngabe kuwukuthi umbila awukomi kahle, kuze kuphoqa ukuthi usebenzise esinye isikhwebu ulwise kanje. Kuba nomsindo owenzakalayo ukuthi gum yingakho kuthiwa ukugumuza. Kepha-ke uma umbila sewome kahle namahleza akhona esome kahle, akudingeki indla kahle, kufuna ukwenza nje kalula nje uthi nje yikho kuthiwa ukulula. Ngakho-ke namhla-ke sesingena kulesi sigaba sokuthi-ke kufuneke-ke uhululwe umbila ukuze kuzotholakala ukuthi uphekwe kwenziwe iy'nkobe. Okuyizona iy'nkobe lezo kuzobe sekufanele ukuba-ke zigaywe ukuze zibe umcaba. Wewona okuzovutshwa ngawo amasi udliwe. Ngakho-ke mzwa wethu sengiwuthatha lo mbila-ke sengiyohlala emnyango lapha enizobe nibona kahle khona. Senguhulula. Uma sekuqede ukulula sebe sezikuthatha-ke iy'ntombi sezowela. Uwela-ke kusuke umbila umiswa kanje esinye isitsha wehla uyoshaya phansi kulesi esinye isitsha. Ngalenkathi wehla kanjalo-ke umoya uyawuthathe yonke imfucuza le yamahleze esuke ivuthulwe kathi uhululo ebese kuphephuka-ke sekusala umbila ohlanzekileyo. Ngakho-ke sengiyahamba-ke manje yohulula nani nizobe nibona futhi ukuthi uhululwa kanjani. Yonke kumkhakha bese-ke uqhubeka kuyiwa phambili.